Sanibonani, welcome back to enye video guys. Welcome back to yet another one. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene, ngicela subscribe, share and like video, wenze konke okuhle you guys so that singakhula siyi-channel. Thank you very much for your presence here. So ngifuna ukudiscuss udaba lolu trend ngiyalubona likaMakhumalo noMamacele lusematheni busy you guys. Kukhulunywa ngengane ukuthi wake uMakhumalo wayenengane before ezofika kaMseleko njengoba sazi ukuthi Mama K she doesn't have any biological child into kanjalo ingane ikhulisayo ingane ikababa uMseleko uMbilo and ukhulisa kahle kakhulu bafethu wenza umsebenzi omuhle okukhulisa uMbilo but she doesn't have biological kids. Okay, now sesiyasazi okuningi nje but how uMakhumalo wafika lapha kaMseleko kwathiwa ke kwakunesonto lapha kaMseleko so uMakhumalo wayengumsizi walapha ekhaya allegedly ngendlela ke engizwa khona njengoba ke ngibukile le clip angibukanga episode but ngibuke ama clips where uMamacele is talking about ukhuluma nobaba uMsamselo kuyamtshela ukuthi uMakhumalo kwayigeli lapha ekhaya right eyigeli kusho ukuthi kwasuke kwasethandana nobaba uMsamselo kube kwakunenkonzo lapha njengoba kwakunenkonzo lapha kaMseleko uMakhumalo naye wayisonta lapha ekhaya kwake kwavela khumbula I think that was through umama yeni ukuthi uThobile wayengumuntu oshaya isigubhu lapha esonteni in ukuthi wagcina ke sethandane nobaba uMsamseleko kanjani angazi bafethu kusho ukuthi kwaba khona ukuthandana wagcina ke naye sejoyina ke umndeni wakaMseleko. Okay, so obviously siyazi phela ukuthi ke umuntu ngeke phela aze ashadwe athathwe abe ngumakoti wala ekhaya njengoba kuwumuzi wesithembu kanjena umamkhulu engavumanga usho ukuthi umamkhulu wamamkela ezinkosikazi kababa uMsamseleko wesithathu. Okay, njengoba kuvela ke lezi ndaba uMacele azivezayo ukhuluma nobaba uMsamseleko ucasukile ngento ekhulunywa uMakhumalo manje uyasho ke umekhuluma lapha ukhuluma ukuthi awuthanga wena ngisozumthathe umuntu onengane kodwa wamthatha uMakhumalo besimazi enengane sasihlangana noMakhumalo ehamba la pregnant. Okay, iyona into engiyizwa kule clip kusho ukuthi kuthiwa uMakhe khumbula kwake kwavela udaba lunje ukuthi nje kwakungama highlights kwakusam clip nyana eyingacaci man we uMacele wayekhuluma ukuthi uMakhumalo wayekhulelwe in abantu sacabanga ukuthi mhlawumbe is the other Makhumalo kwake kwathiwa baba uMsamseleko uzomthatha wagcina engasamthatha ngoba kwathi ubaba uMsamseleko ngathatha kanjani uMakhumalo kube kunoMakhumalo la ekhaya thina sacabanga ukuthi maybe kukhulunywa ngada other Makhumalo which means no man kwakukhulunywa ngaye lo uThobile Makhumalo Mseleko. uMacele uyayiphinda futhi le ndaba nansi clip uthi sasihlangana noMakhumalo ekhulelwe nje ekhulela ingane yomuntu wakhe before ezakala kaMseleko sasingahlangani na yini ekhulelwe wena wawuthi angekumthatha umuntu onengane wamthatha uMakhumalo wamletha la ekhaya. Okay, manje ngiyabona ke lapha na during diary session uyabuza ke lo umuntu obuzile ukuthi okay uMakhumalo wayenayo ingane before eza kaMseleko angazi lengane kwakungekamseleko noma kwakungayona kaMseleko ngoba obviously mabajola phela esasengumshayi wesigubhu esasenguhelper wala ekhaya angazi wakhulela ingane kababa uMsamseleko mhlawumbe yasiyaphi ingane angazi mhlawumbe wayekhulele ingane from previous mjolo wakhe. Okay, nakhona ke noma ngoba wayekhulele ingane yomuntu wakhe engasikamseleko then iyayaphi ke leyo ngane ngoba siyazi Mama K she struggling to have abantwana ubuzile ke umuntu lapha ku diary session one of the angazi ama producers ama directors whatever ubuzile ukuthi phoke iphi ingane nje basikhuluma lolu daba nje umntana yena uphi umntaka Makhumalo esikhuluma ngaye bayabhekana manje baba uMsamseleko noMacele ngoba uMacele ufuna kuphendula uMseleko ngoba phela nguye indoda kaMakhumalo and then ubaba uMsamseleko ubheka uMacele nje ngoba ufuna kuphendula uMacele ngoba nguye oza nodaba phela uMacele yena ubusy ngengane esika ngendaba zika Makhumalo uMacele la she is always been angazi ukuthi into yakhe noMakhumalo kanti ithini yini engake kanti ebangwa uMakhumalo noMacele, you know what I mean. So manje uMseleko ufuna ukuthi uMacele ayiphendule ngoba phela nguye oyilethile nguye oze nodaba lokuthi uThobile wayelengane le ndaba ayizange yakhulunywa thina sayesacabanga mhlawumbe ukukhulunywa ngoMakhumalo okwakuthi uzoshada wangashada kanti kwakukhulunywa ngalo manje uMseleko iphendule uzathi ke kulomuntu obuzile ukuthi ukwangizwa mina ngikhuluma ngale ndaba ungizwile mina ngikhuluma ngendaba yengane athi lo hayi ngoba umuntu okhuluma ngayo nguMacele akayimeleke indaba yakhe ayikhulumayo ukuthi uMakhumalo wayenengane akaphendula umbuzo ukuthi ikuphi leyo ngane phela ngoba siyazi uMakhumalo engena ngane kwahamba njani is either she got a miscarriage is either why aborta guys nami ngiyasho nje right
or is either leyo ngane ikhona ifihliwe, hayi ukhona okwathi mhlawumbe phela ufihliwe ngoba nakuphela uMangwabe kunjena saze sekumanje nje ukuthi kukhona uSimphiwe umntana kaMangwabe wayengakhulunywa sasingazi uMangwabe unomntana ngoba umseleku wayishilo ukuthi yena angeke azathathe umfazi onengane njengoba eyisho nje uMacele, kodwa uMangwabe kwavela sekumanje ukuthi unomfana omkhulu ingane yomfana. Right, mhlambe nje ikhona le kaMakhumalo, hayi kodwa bafethu uMakhumalo ngaze afihla umntana kuze kube namhlanje ilokhu ifihliwe leyo ngane. Kuthiwa ifihlelwane ngoba we can see ukuthi she struggling to get abantwana, mhlambe she struggling to get abakamseleku, unayo ingane hayi kodwa ingaze ifihle kuze kube manje bafethu. Hayi manje nami ngilana ngiyafuna ukwazi ukuthi okay kuthiwa wayenayo ingane kwenzakalani ngaleyo ngane, mhlambe yamlahlekela bafethu. Sengisho nje ukuthi njengoba ngathi unenkinga yokubamba izisu, mhlambe lokho kwenzeka manje nje bese kaMseleku nje kuthiwa ke uyabamba isisu of course bese siyayeka, right, bese ke siyadilika kanjalo mhlambe nakuleyo pregnancy esho uMacele. Kodwa phela mangabe wayebonakala nje uMacele esho ukuthi sasihlangana noMakhumalo ekhulelwe, kusho ukuthi phela kwase kuyisisi esibonakalayo okwamanje phela akaza ukukhulela isisi sibonakala. Kuthiwa yaba pregnant nje mhlambe sithi laphana 1-2 months 3 months kungakabonakali bese siyadilika. Angazi ukuthi hayi kune tube e10 angifuni ukuzidiscuss indaba zenzalo omunye umntwana nami engayi-understand kodwa ziyamlahlekela ke lezo ngane. Kodwa which means phela leso sisu leso saqala sasibonakala nanku uMacele yasho sasihlangana noMakhumalo ekhulelwe, right. So ukuthi mhlambe wenza miscarriage sesisikhulu sesibonakala, ukuthi mhlambe wa-abort esefuna ukuza kaMseleku, like what guys, I'm just hypothetically thinking and speaking, okay, angisho ukuthini ngoba isensitive le topic you guys. Makuthiwa wayenengane, okay, iyayaphi leyo ngane ngoba nginje guys Makhumalo fan ngiyafisa ukuthi ngimbone naye ephethe ingane, angiboni ukuthi engathi enengane ekhona bese kuthiwa ifihliwe. Until now ayiyabe siyavezwa since kubavela oSimphiwe okaMangwabe, iyabe nayo siyavela phela ukuthi hayi uThobile kahle kahle unayo ingane esikhuluma ngazi ukuthi akazitholi ngezala kaMseleku, kodwa from ekhaya kubo kaKhumalo le unayo umntana. Hayi yave sowavela bafowethu kwenzakalani ngayo leyo ngane, because you can see now she's struggling uMakhe ukuthola umntana. And for me ngifila ngathi itopic le sensitive too much, like I feel sorry for her man. Nokuthi ngoba ngumama Macele, umama Macele hayi umama Macele khona ayibanga noThobile enkulu esingayazi ayivele bafethu. What is this now? What is this? Njalo nje umama Macele mevelile Makhumalo angeke ubone kuvela nje mhlambi isizini iqala uMacele mhlambi enguMangwabe or enguMayeni. Okay, siyasibone nje conflict between yena noMayeni, but it's not as bad as yena noMakhumalo. Yini lengaka kanti? Yini lengaka bafowethu kona manje kudiscusswa ngendaba yenzalo yomunye umntwana, mhlambe leyo nto yamzisa ubuhlungu manje mayisivuke kanje isizoba ngenye ipain, inkosi izoba ngenye ipain, because abantu manje sebethamza baya subtractor baya multiplier baya minus. Where is Makhumalo's child? Abaphendulanga phela lapha namabebuzwa uMacele noBaba uMsamseleku. Ubheka uBaba uMsamseleku ukuthi ayiphendule, uBaba uMsamseleku wabheka yena ukuthi akayiphendule ngoba nguye phela oyikhulumile leyo ndaba. Mhlambe on this episode njengoba namhlanje ngolesine izodlala enye episode uzoqedelela inkulumo yakhe uMama Macele asho ukuthi ikuphi leyo ngane akhuluma ngayo, ngoba uthi yena sasihlangana noMakhumalo ekhulelwe wayenayo ingane yomuntu wakhe, uthe nomuntu wakhe ongasumseleko. Ingabe mhlambe ipregnancy yayingeke kaMseleku njengoba mhlambe bajola bakufihla ngoba phela wayengumuntu osebenza like obvious ukuthandana kwabo kwaba yisecret. Engabe wakhulela leso sikhathi basebethi mhlambe hayi ingane yomuntu wakhe in ngabe mhlambe vele kwakuyingane yomuntu wakhe leso sikhathi engakahlangana noMseleku yasimlahlekela. Mhlambe unaleyo nkinga yokuthi vele izisu nje, mhlambe before wayenaleyo nkinga yokuthi izisu zakhe azibambi as like she can never get to 9 months. Into ekanjalo into engizama ukuyichaza bafowethu ziyachitheka izisu. So esasibonakala kwahamba njani ngaso is my question man, because mina I'm praying for Makhe to have a child. Angiboni ukuthi kungaba nengane okungathi uMakhumalo ifihliwe ayikhulunywa, mhlambe indlela sebefuna ukuyiveza ngayo. Ayi uyabe ngakanani leyo mntana bafowethu? How old is the child? Ayi no man, ehungatsa man. Esifo Macele hayi guys, idrama yakhe noMakhumalo nje akukhulunywa ukuthi sibangani ngoba what the hell man, what the hell wena uhlezi njalo ngoMakhumalo Mama Macele. Mina ngeke ngizonde Mama Macele guys, but she's always on Makhe's back. Hayi yini kanti ukwatele nje uthi ubuye ku retreat nje yena
engajabulanga nento abayihambele laphana akayiboni ngoba hayi ukwathiso ngu1 no2 no3 angene kodabeni lukaMakhumalo angene odabeni lwengane wayengumshayi wesigubhu wayigeli yala ekhaya uwajola nomseleku wayenengane wayikhulele before where is the child ngoba ngithandaza mina ukuthi ngithandaza nje ukuthi kuthiwe ikhona leyo ngane mhlambe isikhathi sokuthi bayiveze I don't know I'm just praying for that but I don't think it's possible you know what I mean I don't think it's possible bafethu ngoba siyabona the way she's struggling to have kids now ingane yakhe nje umpilo ukusachitheka leso siso esikhulunywayo what happened poor Makay but anyways guys mina ngisalinde nje yazi ngilinde nje ngifuna ama-answers ngoba ngifuna ama-answers because I want Makay to have a child I know she's got a child umpilo I mean her own biological child so hayi abakhulume phela iphi leyo ngane umama Macela athi nguye umaza nodaba veza phela ukuthi ikuphi leyo ngane akake usilethele udaba mfethu lube lungasapheleli uthi mawubuza ukuthi ikuphi leyo ngane ubusubheka ubaba umsamsele ungasabi neresponse manje ngoba nguwe phela oze nodaba umsele ukwazanga ayikhulume leyo ndaba uze washo naye wathi zange mina ngiyikhulume leyo ndaba zange ikhulunywa mama Macela iqedelele ke phela mama Macela isiqedelele indaba zikaMakhumalo ngoba uyazithanda indaba zikaMakhumalo angazi umfunana uyazithanda iqedelele nansi uyiqalile engane thina sazi ukuthi mama Makay akazi abe nengane uyakhulela bese kuba nenkinga kuthiwa ziphelela ku-tube 1010 you guys okay manje uyaziletha umama Macele asethembeke uzoqedelela udaba lwakhe aveze ukuthi wazi ukuthi leyo ngane yasho naphi phela yasho naphi hayi kuningi laphana kuningi kamsele kuningi angifuna ukuyithathe kamayene naye uyakhala ngale kusisi wakhe ukuthi abamhloniphi futhi abazange bamphatha kahle la kamsele ku bengifuna ukukhuluma nje ngale yengane cause what the hell akunzima guys laphana but anyways asilindeni sizozwa mhlawumbe bazoba nempendulo ukuthi where is that particular child ngiyabonga kakhulu mina ukuthi ubulalele video uyilike usubscribe ufake notification bell yakho on ukuze ungamisi ama episode engiwaposta kule channel thank you very much asihlangane ku video elandelayo bye